Usomabhizinisi ongumholi we-Action SA KwaZulu-Natal uMnumzane Zwakhele Mngcango usezibophezele ekondleni umndeni womsakazo osanda kukhonjwa indlela Ukhozi FM uSipho Sigqemeza Mbatha. Nginibelele nganza kwethu uphinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili lamegama ngofeza uNtuthu ngakho malo bathi ilaspo namagumede. Mangabe usemusha ngizophinde ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukungilandela ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook @imfezeko, ilaspo namagumede, TikTok @imfezeko_162. Ngaza kwethu usomabhizinisi ongumholi weqembu Action SA KwaZulu-Natal uMnumzane Zwakhele Mngcango usezibophezele ekondleni umndeni womsakazo Ukhozi FM osanda kukhonjwa indlela uSipho Sigqemeza Mbatha. UMngcango ubhale ekhasini lakhe lika-Facebook ebalisa ngokuhamba kukaSigqemeza kanjalo no-Anda Msweli kulesi sikhondla somsakazo. Usazothatha isikhathi ukujwayeleka ukuthi ekuseni alisezwakali izwi lika-DJ Sigqemeza no-Anda Msweli. UMngcango bese etusa isenzo somphathisi womnyango wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu kulesi sifundazwe uMnumzane Siboniso Duma sokweseka uMsweli. Uthe kubuhlungu ukuphelelwa umsebenzi usunomuzi, usuganiwe futhi usunezingane, kodwa uNkulunkulu ukhona uzohlela indlela akwaziyo nje ukuthi ngeke umthiya esho laphana ku-DJ Sigqemeza nezingane zakhe balambe esaphila. Yena-ke umuntu owumngane weqiniso naye uyalenza iqiniso kuyena kuphethe uMngcango ubuye-ke asebenze njengekhansela elizimele i-Action SA emkhandlweni weTheku. uSigqemeza ungomunye wabasakazi abangabuyisanga uKhosini FM okubala kubona uKing Sifiso okhonjwe kwiVuma FM, uZeldladla usekwiJozi FM, uHlonisha Sibizi uproducer wezinhlelo zezikole uNgisansi Melane nobe uproducer wezobuchwepheshe kulesi siteshi uBonga uSiphongo owakadladla. uSigqemeza uthe-ke kungamampunge ukuthi uzihambele kulo msakazo, uveze ukuthi inkontileka yakhe ayivuselelanga kulo nyaka, hhayi ukuthi uzicelele yena ukushiya. Kusho lokhu nje isitatimende asikhiphe kuleli sonto emuva kokwenza uhlelo lwakhe lokugcina kulo msakazo. Uthe kumangazile kakhulu ukubona-ke kwabezindaba ukuthi befuna-ke ukushintsha uhlelo alwenza ngenxa yomsebenzi wobufundisi, kodwa uthe abaphathi abayingenanga yokuvuselela inkontileka yakhe. Uze waxhumana nezikhulu eziphezulu ngendlela udaba lwenkontileka yakhe lungu. Uchaza ukuthi okumangazayo ukubona kwabezindaba ukuthi uzicelele yena ukuhamba okungelona iqiniso. Uthe angasho nje ukuthi-ke ukungavuselela kwenkontileka yakhe okungahambanga kahle njengoba-ke kwenzeka izinto angaziqondi naye okwaholela ekutheni ukuthatha lesi sinqumo ikhona akhala ngakho. Yingakho angazwatshela-ke abaphathi be-SABC ukuthi uyasihlonipha isinqumo abasithathile, kodwa indlela okhanyiswe ngayo iyona enze ongakujabulela ukuphuma kwakho. Umsele-ke obebika ngesimo semigwaqo uthe-ke uDuma uthe angeza ukuthi ukhishiwe ohlwini labasakazi bokhozi FM waxhasa umsebenzi wakhe ukumekelekelela esiminyaminyeni ekhasini lakhe lika-Facebook eselinabalandeli abevile eku-1 million. Uthe-ke uzwe ngomsombuluko ngabo-5 ntambama ukuthi igama lakhe lingasabizi ukuthi ibhantshi ligcwele umoya. Ngaza kwethu izona indaba esinibekela zona namhlanje kwezihamba phambili. Mhlawumbe kuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba, hlala ne-comment section ke ngezulu kuthini olwakhuvo ngalolu daba. Ngela-sponsor mphuma njena, kodwa ngiyethembisa uyabuya nezinye ezilandelakho kwividiyo elandelakho. Ukwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nobusuku lomnandi. Ngithanda khona.